Sanibonani babukele emakhaya, igama lami ke mina ngiwubonga Musa, ngiwakwaFakude and lena iMedia TV show. Njoba sike sanichazela ke before ukuthi la kwiMedia TV show we only give you the best when it comes to entertainment and edutainment as a whole. So ke namhlanje ke sizothi uhlale kanye nathi sine guest ekhona la e-studio and it's a surprise. Siphinde ke babukele sinamukele kwiMedia TV show njoba ngingachaza iqaleni ukuthi ke namhlanje sine guest la e-studio indoda kaCelemba esizothi ukuthi ukukhuluma naye kancane ke ikisisi sifahla kancane ukuthi ke kahle kahle indoda kaCelemba iqhamuka futhi yubani khumbula ke mbukeli lami lapha ekhaya uma ukuthi ke uyafisa nawe ukuthi uzo interview la kwiMedia TV show kulula kakhulu ke bafethu ungasendela ke email noma iprofile yakho lapha kwi-email ethi media1.tvshow@gmail.com media1.tvshow@gmail.com. Mfowethu ndoda kaCelemba mfowethu hayi lungile mfowethu awusichazele kabanzi ukubani indoda kaCelemba. Ngiqale ngokubingelela nje kuwe mfokaFakude ngiphinde ngibukelele nombukeli lapha ekhaya. Indoda kaCelemba kahle kahle ulindo kuhle isibongo kaNgcobo. Ngokusuka ngisuka le endaweni yaseMnini le ngakomgababa. Ngakhulela khona ke la ngadla khona amasiko malume kodwa bakho sabafukaza. Hayi nonkosi ayiqeda bafisa ayiqeda. Ngibonga ngisho intwazi yangizala ngihleze nje ngiyibonga njalo ukuthi engikhulise kahle kanye na insizwa uMapholoba. Yona ngabe siyangikhulisa ke yathatha over ke ngahlala nayo ngazaqeda isikole lesi ngoba ngifunda eSiphephele secondary la ngaqeda khona umatric wami. Then emva kwaloko ke ngabe singiya kumabanga aphezulu ngawufunda eSuccess Training Institution ilanga ngenza khona idiploma yobuphoyisa. Okay. Yeah, eloko ingingena ke lento yokuciko ke engihlupha ngagcina ke sengisayina ke ngithathe nami agent yami ngiyedlalela ngede ngisunamudla amathambo enqondo njengoba nami umuntu osekhula ngomqondo ngikhulu ngehathi ngifishana ngehathi sengabe sengiyohlala khona ngiyazi. Igama elithi indoda kaCelemba mfethu liqhamuka indoda kaCelemba no mhlambe wawugenca abantu kwenzakalani singahlali lula njalo uyafunda ngiyadlala ke yeah bonke bacabanga kanjalo njengabantu obusho. Kahle kahle indoda kaCelemba iqhamuka into leseke ngabhekana nazo empilweni. Ngabe singayithatha ke lezi zinto lezo ngabe sengisiphendula ubuciko ngazi indlela ngokwazi namlike ngayo. Ngazi ngiyithathe lento lena ngiyiphendula ubuciko ngabe sengihlangana nomfowethu obhala igrapes kuthiwa Supermarket Commerce. Ngabe singamtshela ukuthi ngicabanga into kanje nansi character esindoda kaCelemba. Ngifisa ukuthi libheka lapha yenze lokhu nalekhaya. Ngabe singamtshela wayilobaba yabe sikhuluma nazo uma hayi mfowethu ngiyakuzwa bese ngiyakuzwa. In other words ushiye ukuba iphoyisa walandela italent lakho njalo. Kubaleke ngani mfethu mhlawumbe uma ngase kuthiwe uyachaza lapho ukuchazela ababukeli emakhaya kubaleke ngani ukulandela italent lakho wena kukusizephi? Mfowethu uyazi nawe besikhula abazali basuke be-expect ukuthi yena wekho mfana usibayiphoyisa beyikhulu ingane yakhe intombazane izoba unesi yokanalo ekhaya. Bakhohlwa ukuthi ingane nengane isuke inento yayo eyifisayo in future. Zonke sinama-talent. Kubalekile futhi ukuthi ulandele italent lakho ngoba isuke uyenza uyifila ngaphakathi. Yabona and futhi iyona futhi izobe isemasakho kusasa if uyimisela kuyona. Indoda kaCelemba iziphi izinto ozenzayo nje all in all as indoda kaCelemba in terms of the art? Okay, as ulindo kuhle, yeah, awusichazele ulindo kuhle iziphi nje izinto ozenzayo because phela angithi the reason why ngibuza ukuthi indoda kaCelemba ingoba that is I believe that is your stage name, right?
La nami ngamagama amaningi ngizathu. Yeah. Ngikodwa ngizo-interview based on indoda kaCelemba ke manje. Okay, uLindo Kuhle ngikhohle ngicela manje kwami. uLindo Kuhle into azenzayo ziningi indlela esiqalisa ikhanda ngasilalela. Uyimbongo uLindo Kuhle aphinda bombhali wencwadi again nakhona ngiyanjoda kakhulu ngikancanyana lapho oh sorry ngiyaxolisa ake silungise as uLindo Kuhle ngichaza uLindo Kuhle alright indoda yacela i-character yasemuntu. Oh okay asingenzona hayi qhubeka yeah Diba ngisashilo mfowethu indoda yakho nje sengithi lokhuzana indoda yacela i-character yasemovie uLindo Kuhle uyi-actor aphinda abumbhali abe poet aphinda abe vocalist wekwaito yamapiano la le genre lesifikile manje kuningi nje engikwenzayo ngiphinde futhi ngibhale futhi nama-short novels nelezi nekuyiclips nyana encane ngiyawazi ukubhala ama-skills yeah nokube computer ngiyawazi ukuthi kancane ngeke ngihleke ngishaya ihlalo noma bangahleki yabo ngiyaduduzeka kodwa yabo ayi babukeli ayi impela hayi kubi nezwela la uLindo Kuhle ukuthi una indoda enamathalent amaningi ngalendlela emangalisayo ngikholwa ukuthi ke ekupheleni kohlelo uzosishayela inkondlo hayi phela ubucuko omnjalo phela ngeke ngikubalekele yeah kufanele ngikuveze ngizokuveza yeah ngizocela ukuthi ke babukele emakhaya ke sithi ukuthi kancane ugunyamathe kodwa sizogunyamathe ngokuthi sinivezele just ama-trailer ambalwa emovie yendoda kaCelemba.